Izindaba zeSjikijiki FM neYellow Boat. Esiphambili kwezamanje. Usheshe waboshwa usisi waseNyukhasela oneshwapha ngazathi izinqa zacentwa ngehalavu elisikobho. Phela isishwapha sakhe siwuhlukumezile umphakathi, futhi kubonakale ngokusobala ukuthi isishwapha sohlobo olubi okungasilona olwasemzansi. Ngakho-ke asikho emthethweni. Amalungu amathathu omndeni wakwaChathinja endaweni yaseXhumfiya alale esitokisini ngesimanga sokujaha udadewabo uMaqunjelwa ngesikhathi sembubhiso. Lesi sikhali kubonakale ngokusobala ngazathi bekungamanzi okugeza. Yellow Boat ezindabeni zehora lokuqeda ishwapha ntambama kuseMpondozankomo nginibingelele. Kube yinto elula njengokuvula ibhiya yebhantshi ukuboshwa kwesisi oneminyaka eyi-13 phecelezi 13 years onesishwapha ebese sixake umphakathi endaweni yaseNyukhasela. Abaseshi bathe uma behlolisisa babona ukuthi lesi sishwapha ngazathi ngesaseChina. Okhulumela umphakathi umnumzane Mesisi Mkhothuluzi Zwane uthi lesi sishwapha siwuhlukumezile umphakathi ngokuba senza ishiphi sheshe siphume bese umuntu wakhona asuze manje namanje. Indlela esinuka ngayo ishiphi salesi sishwapha ngcono nepaper spray. Uthola sekukhwehlela izingane, kufa imfuyo, kuvimbana amakhala abo bonke abantu emphakathini kanye neminye imonakalo eshaqisa ubhonzi wekhala lasedolweni. Lo siso uzovela enkantolo yaseNyukhasela mhlazane zingu-55 kuNhlolambhuzi ngo-12 o'clock ebusuku. Alale esitokisini amalungu omndeni wakwaChathinja ngesimanga sokujaha udadewabo uMaqunjelwa oneminyaka engama-700 phecelezi 700 years bemjaha ngamanzi okugeza. Phela ukwazise uMaqunjelwa amanzi okugeza uwathatha njengesikhali sembubhiso. Lamalungu omndeni kubikwa ukuthi ngumvovi Chathinja oneminyaka 2, nomphuzi Chathinja oneminyaka eyisi-6 kanye nomnathi Chathinja oneminyaka 3. Kubikwa ukuthi udadewabo bamyekile wadla ibreakfast lakhe lantambama amasi ne-atsha. Wathi angasutha bakha amanzi emgqoleni ubovu sasibhakabhaka baqala kumjaha ngamanzi bewaphethe ngesigigi sokuchama. Udadewabo ubaleke wakhipha ijubane elidlula ele-BM yokwetshiwa. Emva kwalapho akabuyelanga ekhaya, wedlulele kuvula icala emaphoyiseni angakubo anobuso oburusile. Lamalungu omndeni azobe seboshwa ngesimanga secala lokuhlukumeza obunobuqhwaga phakathi. Lamalungu azovela enkantolo yaseXhumfiya mhlazane libalele. Wedlulele esibhedlela umlisa unguSiphuhlunga Xubhuhlanya oneminyaka engama-10 kwezakho. Lo mlisa kubikwa ukuthi udidewabo umnandi bebhiya wayiphuza wayiqeda waze wahlafuna ibhodlela walazi ingcucu waligwinya. Odokotela baseMkhuxunga Hospital babika ukuthi amaphaphu namathumbu alomlisa asemavithivithi ngazathi ubuso bentombi yakho. Lo mlisa woXubhuhlanya ubesedluliselwa esibhedlela saseJijilika okuyilapho afike wafela khona. Kuyimanje umndeni wakhe umatasa ngamalungiselelo okuyomphonsa olwandle adliwe ngoshaka. Ukhale izinyembezi ezimnyama ngazathi khona zomthakathi uMakirimfu udadewabo uMxhomfoyi oneminyaka embalwa. Kubikwa ukuthi bekhaliswa ukuthi bamtshela ukuthi akawinanga kwilotho, kanti besezitshelile ukuthi uzothatha imali yolotho ayothenga umuzi onezindlu ezingoguqa sithandaze eSandton eceleni kwakwaMashu phakathi noNongoma. Ukhale waze wadlulela esibhedlela seZipokwe ayolashwa ukukhala. Okuyilapho odokotela bathe bayamhlola khona babona ukuthi ukukhala kwakhe sekwenze umonakalo omkhulu emzimbeni wakhe ngokuba isibindi sakhe sasehlile sayohlala edolweni kanye namaphaphu akhe asenyukile ayohlala esiphongweni. Odokotela babika ukuthi lesi sifo solashwa ngenduku yokwelusa egawulwe phakathi kwentaba yasemanzini nasesibhakabhakeni. Ngizibeka lapha mhore mlaleli ezehora lokuqeda ishwapha ngizobuya nezinye uma ngabe senigezile.